Yabona nina maniga aseThekwini. Mani sibona sifika le eThekwini simnyama. Ingenxa yokuthi masifika la emakhaya sifika sibe abafana. Sisasebenza lana wena. Indawo yokuthi hambani emakhishini lapha konyoko. Into ebalulekile ukuthi uma ufika ekhaya ufike ube umfana. Ngoba ngiyakutshela mina lento yokufika ekhaya wena ube inkosana wena. Fike kini wena ube ubaba. Iyokwenza ukuthi ngisho isitha esinyonyobela kini siqale kuwe. Awuyazi yini lento yokuthi uSathane uma ehlasela uhlasela amazibulo. Uhlasela labo impela ekuthiwa amakhosana impela-ke. Ngoba wena uthe ufika wena waqhakambisa ukuthi yimi inhloko, yimi ubhuti omdala. Isitha-ke sizothi uma silwa siqale kuwena. Ayikho into ebaluleke njengokuzenza ingane. Ngisho ngabe kuthiwa usiyona ingane, uzenza ingane ukwenzela ukuthi umkhuhlane uma usufika niwushere nizingane, ungabi usuya kuwena wedwa. Umkhuhlane uyashera, uma niwushera kabi uyokunina nonke, nalo wathatha isicogogwana sakhe, nalo wathatha isicogogwana sakhe, awuzwe kuthiwa hawu senisindile futhi. Kungenjalo uzoya kuwe wedwa wonke unjengoba unjalo. Uyayibona into engishoyo? Enye yezinto lezo le nkonzo yokuzehlisa engihlale ngiyiphakamisa ukuthi asifundweni ukwehla, hhayi ngoba kuyini yani. Leya nto ihamba indawo ende ekuceleleni isibusiso sempilo ende. Ukuzehlisa ungabi lutho. Hayi, hey mina ngubani mina uthe ngingaphatha ngathi ngigqoke mina ibhluku elibiza kanje, thatha ibhlukwe ulibeke la uzolibeka khona ibhlukwe lakhe elibizayo. Ithi phakama-ke imini ekhaya ususebenzile. Futhi bashuthele mfana, kufuneka bebone nje kuyimanje ukuthi kungcole kanjani. Busu lokhu uzothi hhayi mina ngisebenzi ukuba buka ngamina phela buya manje. Ukuba uNkulunkulu nami bese ngibusisile ngabe ngiyashintsha. Udinga malini nje ukuthi wenze lento le? Udinga malini ukuthi uthi sekufuneka ukuthi uze ube nemali wena. Ngaleso sikhathi uchophile isandla lakho li-ready, ufuna ukuyongena uyobangena kushemen, uyovuma ingoma umphetho loo nto leyo. Qala ekhaya, clean ekini, uphume endaweni clean. Hlale phansi, plan uvume kanjani ngoba kuwukhisimusi. Ube mnyama uma kufanele ube mnyama. Into zakho zoqala kahle. Khomba kanjani lapho mfana? Ngiyabonga. Ungishuthele mfana wami, uveze lo mfana wami omncane. Ngifuna akavele mfana. Uveze nalezi ziqaqukwane evele lapha emuva. Ushuthe. Vele. Mayisukume esebenza lo wasiqanganyana. Shit. Wala mfana. Ezala.